Ukwelapha isifo senhliziyo yevalvular ngezinqubo ze-transcatheter sekunesimo se-mitral valvotomy isikhathi eside, kodwa ikhono lokushintsha ivalve ye-aortic nge-TAVI noma i-TAVR, njengoba ibizwa kanjalo, iye yathandwa kakhulu ekugcineni iminyaka eyishumi noma ngaphezulu. Besivula lezi zindlela zombili i-TAVI kanye nezinqubo ze-mitral valve i-TEMF. I-TAVI manje isiphenduke inqubo evamile, ikakhulukazi kulezo ziguli ezisengozini enkulu kanye nokuguqulwa kokuhlinzwa, futhi siyakwazi ukuletha impumelelo engu-9 kanye nalezi ziguli. Ngaphezu kwalokho, eziningi zalezi ziguli sezikhulile kakhulu, zibuthakathaka kakhulu, futhi kufanele sinakekele kakhulu ekwenzeni ukufinyelela kwemithambo kulezi zinqubo. Sijabula kakhulu ukutshela ukuthi imiphumela yethu ayiphumelelanga nje kuphela esikhathini esizayo esiseduze, kodwa nangesikhathi eside. Imiphumela yayijabulisa. Ukubona abantu abadala kakhulu, abaneminyaka engu-80 ubudala beza nezinkinga ezinkulu, bese ubabona bezulazula bebuyela ekhaya kuyinto eyanelisa ngempela. I-TAVI, ngokwethu, isipiliyoni, sithuthuke kule minyaka eyishumi edlule. Manje sesiyakwazi ukwenza izinqubo eziningi ezivela embeleni ngezinqubo ezenziwe lula, ngezinyathelo ezilula, kanye namakhathetha acolekile namavalve. Zonke izinhlobo, izifo ze-aortic valve zingaxazululwa. Zonke izinhlobo ze-valvular stenosis ye-aortic valve, kungakhathaliseki ukuthi ngokuzalwa noma i-scleroset, izifo eziwohlokayo kubantu asebekhulile, zingabhekwana namavalve afanelekayo, anwebekayo noma azinwebekayo. Futhi sinesipiliyoni esimangalisayo ngazo zonke izinhlobo zamavalve. Kulezo ziguli ze-TAVI lapho ukuvuza okuthile kushiwe eceleni, kwabanye abantu, baqhamuka emhlabeni wonke beya esikhungweni sethu, siyabaphatha ngokuvalwa kokuvuza kwe-paravalvular sisebenzisa amapulagi emithambo. Futhi, ngohlelo lwe-transcatheter ngaphandle kokuthatha isifundo sokuvula ukuhlinzwa. Imiphumela yamanje kanye neyesikhathi eside ye-TAVI noma i-TEMV iqhathaniswe nokuhlinzwa kwenhliziyo. Amavalve ama-tissue valves, njengalapho kuhlinzwa inhliziyo evulekile, futhi lezi ziguli zenza kahle kakhulu esikhathini esimaphakathi noma eside. Sinayo imiphumela manje ekhuphuka ifike eminyakeni eyi-8 kuye kweyi-10, inzuzo eqhubekayo yalezi ziguli.